Ngithi kuwe ke, asikho isimo singadluli, mfoka baba, asikho isimo singadluli. Ngisho noma ungaphelelwa umshado, noma ungaphelelwa umsebenzi, noma abantu bekuhleka, noma abantu behlekisa ngenhlupheko yakho, noma abantu befunga ukuthi ngeke usaphumelela noma ngeke kusahlangana empilweni yakho, ngithi kuwe, asikho isimo esingadluli empilweni. Themba mina, nami ngiphuma kude ngempilo. Asikho isimo esingadluli. Konke kwaphela empilweni yakho, kwashabalala, abanye ba-celebrate ngama-downfall wakho, kusazobuya kuphindaphindiwe empilweni yakho. Mina into engazifundisa yona umthandazo, ukubekezela, ukuba nenkolo. Konke okwashabalala kuzobuya. Ukuthi kwenze kwenze ubani, kwenze ubani ukuthi kushabalale kuphele, kodwa asikho isimo esingahluli. Ngiyazi khona manje kuningi okwenzakalayo empilweni yakho. Abantu bakuthathela phansi, abantu abakufiseli okuhle, abantu bahlale bekuhleba, bekukhuluma izinto ezimbi, ezibuhlungu, zikuzwisa ubuhlungu spiritually, emotionally and physically. Kodwa mina ngithi asikho isimo esingadluli, kuzodlula. Ngaleso sikhathi uNkulunkulu uzokuphakamisa ngalowo nyaka, ngalolo langa, ngalolo suku uzokukhuphula. Abaningi ngeke bakholwe. Uyabona khona manje bahlekisa ngosizi lakho, bahlekisa ngenhlupheko yakho, badlala ngawe, bakenza ngathi uyinto ngathi iyokudlala nje. uNkulunkulu ubabhekile. One of the day uNkulunkulu uzokuphakamisa, uzokuphakamisa, mfoka baba, phakathi kwabantu labo. Into engichazayo futhi, ilizwi lithi uteka itafula phambi kwezitha zami. UNkulunkulu uzoliteka itafula phambi kwezitha zakho. Abaningi basazozibuza ukuthi ukhuphuke kanjani, uphakamiswe yini, amandla kaNkulunkulu. Ngiyabonga.